Uthokozeleke lo mfanekiso esikwenzele wona othinta namaphupho. Siyacela ukuthi njengoba usubhekile ubese ulike losiza kakhulu lokho, kanti ungasubscribe futhi. Uma ukuthi usubscribe uNkulunkulu makakulonde ikubusise. Uma ukuthi nawe une channel onayo uNkulunkulu akakwenzele umusa uthole abalandeli nama subscribers aphindiwe kunalo onawo. Siyacela futhi ukuthi uma ukuthi umuntu onawo amandla ikhona account ekhona kule video ongayisebenzisa ukunikela. Sicela ukwenza umkhubo omuhle nje ukunikela, ukujwayela ukunikela, kanti futhi you can also become a member, a paying member ngokuthi ujoyine lapha kukhona ke link ongayicofa where you can join so that uzokwazi ukuthi uma ukuthi unesifiso sokufaka uyakwazi ukufaka ke R9.99 every month or more depending ukuthi wena ufeel ukuthi ungacontribute ngamalini. Mina ke igama ngupastor weningi asivele singene sigxile kuona umfanekiso sikulethela wona la unodina mabaso uthi ke thokoza pastor kusho ukuthini mokupha ke uanti wami enginikeza ingane but akashongo lutho. Mina ke ngithe kuye lengane ifana naye, ngiyabona. So asiveze ukuthi ingane uma uyiphupha ingane iyini kahle hle. Ingane ingaba uphawu lwesibusiso noma lwenhlanhla. Ingane futhi ingaba uphawu lwesilwane, a spiritual child, isibhoko. Ingane futhi ingaba umuntu oweak, umuntu ontekenteke, umuntu ongenamandla, umuntu obuthakathaka, yabona, osuke edinga wena ukuthi umvikele, yabo. Ingane ingakhomba umthwalo ne-responsibility sokuzoba nayo empilweni going forward. Can be a project or anything of that sort. So ukuze silibheke ke leli phupho leli ngokujulile asisho ukuthi number 1 uma uphupha ke la ingane usilithanda ngopholo hle kakhulu mangokuthi uyanikwa lengane, ngoba lokho kusho ukuthi lindele isimo senhlanhla noma isimo sesibusiso sesizayo kuwena. Ngalokuthi uPsalms 127 verse 3 ithi ke children are a gift from the Lord, they are a reward from him. Okwesibili futhi ifuna sisho ukuthi uma uphupha ingane kuwuphawu oluhle uma unikwa ingane olungasho ukuthi noma osikwekhomba isidingo sokuthi ufane nengane wena ukuze uzokwazi ukuthobeka, ukwenza ukulunga, ukukholwa noma ukukhohlwa okubi, ukungahambi noma ukungabamba amaqhubu kanye nokusheshe uxolele uma wonile. Uyabona okungenzeka mhlawumbe kusesenzima ukufinyelela lapho wena. uMatthew 19 verse 14 ithi Jesus said, let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as this. Ushuthi la umbuso waNkulunkulu ungowabanjalo, ushuthi uwabantu abanobuntwana, ungowabantu abalungile, ungowabantu abathobekile, uwabantu abangabamba amaqhubu, yebo. So ingane in this case can also symbolize that nature edingakalayo kuwena as umuntu ukuthi ube upossess ama qualities engane. So number 3 uma uphupha ingane uphawu oluhle uma unikwa ingane olungasho ukuthi uNkulunkulu ukwethembile ukuthi ungakwazi ukunakekela, ukuqondisa nokufundisa noma ukuvikela abanye abantu ababuthakathaka abangenamandla uma kungukuthi wena ungumfundisi njengamanje. Deuteronomy 6 verse 6 to 7 these commandments that I give you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Number 4 empeleni uma uphupha ingane sithethe njengophawu hluma unikwe ingane longasho ukuthi lindela ukuthola umvuzo omuhleke ngemuva kokuzama isikhathi eside. uPsalms 113 verse 9 ithi he gives the barren woman a home, making her the joyous mother of children. Praise the Lord. So okwesihlanu singakusho futhi ukuthi uma uphupha ingane kufanele kube uphawu hloma ex yakho ikunika ingane lungasho ukuthi lo muntu loyo usafuna mhlawumbe nilungise uthando lwenu futhi nibuyelane, yabona. Kanti okunye singakubalula futhi ukuthi uma uphupha ingane uphawu hloma omunye umuntu ekunika ingane lungasho ukuthi lo muntu ufuna mhlawumbe uqinisa ubudlelwane noma amaqhama obudlelwane phakathi kwenu. Uma ukuthi beninenkinga ngenze kufuna nixolelane, uyayibona, nibuyisane kube nozwano. Azivale ngakho ukuthi kodwa futhi uma uphupha ingane keze kube uphawu uma unikwe ingane ongasho lo muntu lo kungenzeka kumele umqaphele ngoba ngasakukhohlise akuyengelo phathi futhi akuthwalise kanzima empilweni noma akunikeze umsebenzi ozokwenza ukuthi impilo yakho ibe nzima going forward, yabona.
siphetha ngokuthi ke uma uphupha futhi ingane uphawu olubi kwesinye isikhathi osuke uma uluka ingane osuke lusho ukuthi kumele uthandaze ngamandla ngoba lo muntu mhlawumbe lo osuke kunika ingane ufuna ukunika isilwane esibe siyakuhlupha futhi ngokuhamba kwesikhathi ongenzeka ukunika lengane is a spiritual child isipoko isilwane kahle so that impilo yakho izoqala enjani ibe nzima ngoba nje manje sokuna lengane uyamukele nje osho ukuthi impilo sekenzeka sizohamba idonsa manje ubona so une responsibility kamoya yayibona efuna ukuthwalisa kanzima financially mhlawumbe nasemendweni ingahamba kahle ama relationship ingahamba kahle ingane ungayitholi nani yabo so siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise ungakhohlwa ukulike le video bese subscribe bese kuyanikela sikulindele ukuthi abantu abathi gqonga amamiliyoni abantu abanamamiliyoni bafake amamiliyoni angene amamiliyoni siwe niphansi lamatulu sikuleka kuyo Jesu siwe niphansi lamatulu